Izwilomzansi 98.0. The difference. A mighty God, and we're just being blessed every day. Sir is going to introduce. Okay, asihlabelele ingoma yethu ke kuqala. 1 2 3. Wena hayibo hey asigwele bakubanika abantu. 1 2 3. Wena Nkosi uyazi, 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 uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Okay, thank you. Sanibona. Niyaphila? Ayike siqhamuka kwiZwilomzansi. Umsakazo radio station la eThekwini. Bakhona abalaziyo? Yebo. Ayike sithatha simlethelele impahla sizosho ukuthi aninodwa sinani. Njengoba nithi wena Nkosi uyazi, uNkulunkulu uyazi ngempela. Thina ayike nje soyisha ngihambi ke ngedwa ngihamba noza kwethu la. Ngihamba no Pastor Cwezu. Pastor Cwezu lo, ulobilobi lo, uPastor Mageba lo, uCwebile lo, uZama lo, uHlobi lo, uMsajero, uDodo, TTK, bamsikana TTK. UPK. Ayanda lo waya, uThembakazi, uSithe, uVivian, uThabile, uSiya, uAndizo, umjwah, yeah. Bese kuba ubhuti Maswidi, bese kuba uNkawu lo ngalana. So bese sizonibona nje nonke uNkawu igama lakhe. Yeah, igama lakhe. So bese sizonibona, soninika ithemba ukuthi uNkulunkulu uzoyilungisa indlela. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Sicela ukubikela ubaba uNdlovu, umfundisi la ekhaya nani nonke
Siyanibingelela egameni likaJesu. Amen. Cela sithandaze. Baba wethu ongcwele, sibonga amathuba okuza kuwe singabaphilayo. Sibonga usinikeza leli thuba lokuba silibone lolu suku siphila. Khuluma isibusiso kule ndawo. Busisa kuqala inceku yakho nekomiti lonke esebenza nalo ukuba ivule umnyango ukuthi laba bantu bazohlala kule ndawo. Cela ukuba ukhumbule okuhle akwenzele lo mphakathi. Bese uyamvikela umphakamise ukhanyisa ubuso bakho phezulu kwempilo yakhe. Bonke abakhona kule ndawo ngiyabathandazela egameni likaJesu nangengelosi yomphongolo ukuba inivikele. Bese konke nikulindile kuhulumeni kube njengoba kuthenjisiwe futhi kusheshe. Khulekela ukuba yonke imicabango nako konke okulimaza umqondo wenu ngalesi simo uNkulunkulu wenduduzo yonke abe kanye nani kukho konke. Nginibusisile fikelekana basagula nabalimele barecover ngokusheshsha. Kuyoba njengoba ngishilo akuyokushintshwa ilutho ngegama likaJesu na wonke umnikelo esiulethe la mawunifudumeze kwabagodolayo ukudla enizokudla kube ukuphila enyameni yenu. Kuyakuba njengoba ngishilo ngeke kwashintshwa ilutho ngegama likaJesu siyacela. Amen. Siyabonga. Izwilomzansi abantwana bathole iphalishi bathole umayi siso singabodoli ngesizolo khona ney'ngozo kwembatha sizokuthula kwena nje baba. Siyabonga kakhulu. Sibonga umphathi station wonke team ahamba nayo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akawuphakamise umsakazo. uNkulunkulu akaphakamise njalo nekulindile nekufisayo uNkulunkulu akakwenzele libe umsakazo omkhulu eSouth Africa. Siyambonga uNkulunkulu ngani. Amen. Akukho lutho iwashtawele yani akukho lutho njengoba ngihleli la nje umuzi omngakanani uzwakhe uneminyaka kwakho
ngeke leadership angithi yes bayeza njengamanje yes sure mhlambe kulabo abanye wasikhona siwumsakazweni izwilomzansi angithi niyawazi lo msakazo niphila ngawo anilalele umsakazo Monday to Sunday. Siyabonga kakhulu. Okwesikhashana sisalinde laba abanye abazofika nje babona bonke abasakazi nezikhulu zakhona. Siyafisa ukuthi laba abanye abantu ubone isixoxelo ukuthi kwenzekaleni kumina ngasinda kanjani. Baningi abantu abadlulile emhlabeni. Mase sibona ngisaphila kanje. Ngabe bakufika isonto lelithi ngiyanqana ke esontweni niye esontweni kakhulu. Kodwa uJehova sengikusindisile kufika isonto ukuthi ayawuya. Yenza iwashini. Siyabonga. Lwaswala sisuke emsakazweni iZwilomzansi. Siyajabula ukunibona niphilile kanje. Sizosondela nobaba laba. Nodaba seku-right? Babona bonke la bona abasakazi beZwilomzansi. Ngiyawazi lo msakazi. Namazayoni? Niyakwaba kodwa? Bakhona bathi? Izwilomzansi 98.0 the difference.